Kanti ulola nje nokuhlangana uvele cabanga nomuntu usebekusebenzisa kwabathathu izulu umfundo benza umatric esikoleni ke iMavela High School eJozini. Mangenibingelele nginamukele ke kuyona iYouTube channel yethu enohlonze kakhulu ke iSiya Update TV. Lo nibingelelayo uSiyandwa kaNyembe ungambiza umaSolution mawuthanda. Ngiyacela mntaka baba ongaka-subscribe ungabusasiphuthisela ngezindaba ezishisayo sithola kule channel. Cindezela nje usubscribe uphinde upress ibell ukuze uthole ama-notification noma yinini uma ngi-uploada ivideo. Nawuyazi ukuthi mase kule channel asichithi isikhathi sivele singene shiyo udaba. Namhlanje sithinta udaba ke lobe ngumfundi waseMavela High School eJozini owenza ke umatric. Igama lakhe uPakwa kaDlamini obe nomnyaka u19 ke othathwe ke umphezulu. Lesi sigame ke sibehlele bebathathu ngalesikhathi ke bebuya esitolo ke. Lokhu kwenzeke konke ngalesikhathi ke sebengena esangweni. Uyakhala umndeni ngoba uthi izulu belinganile kakhulu ke ekudumeni futhi ke belikhemezela kuphela. Umsindo omkhulu wokuduma wenzeke ngesikhathi izulu selishaye ke uPaki lo ongumfundo benza umatric ke. Bayakhala ke ngoba bathi besenethemba lokuthi ke usazoqhubeka nemfundo yakhe ezikhungweni zemfundo ephakeme ngonyaka olandelayo. Ngiyafisa ukuzwa kuwe ke mbukeli wami ukuthi ngabe lithini uvu lakho ngalolu daba. Asiphinde futhi sibakhulekele ke ozakwethu nabafowethu nodadewethu abafunda umatric kulonyanga. Isikhathi esinzima kakhulu sebayabhala manje. Ngiyafisa inhlanhla bonke ke ababhalayo. Siphinde sibakhulekele nokuthi baphephe umhlaba sowungcolile manje sekwenzeka noma engabe yini. Ngicela wehlele ngezansi ku comment box ushiye umbono wakho ngalolu daba. Mina okwami kosuku ngiyakuvala khona la ngithi ngiphuma kanje.